Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi kaGenesis isahluko sama-41 amavesi ama-55 kuze kube isahluko sama-42 kuze kupheleliswe emavesini ama-24. Kwathi izwe laseGibhithe selifikelwe yileyo ndlala yeminyaka eyisikhombisa eyayibikezelwe nguJosefa. Abantu baya kuFaro beyokhala ngokudla. uFaro wathi, hambani niye kuJosefa nenze lokhu azonitshela khona. Kwathi indlala isibhokile ezweni lonke, uJosefa wavula izinqolobane zonke wathengisela abaseGibhithe. Yayilokhu iqhubeke njalo ingapheli. Kweza izizwe zonke eGibhithe ukuzothenga kuJosefa ngoba indlala yayidlangile emhlabeni wonke. Amadodana kaJakobe nawo afika eze kuthenga kanye nabafikayo ngoba indlala yabe inkulu kwelaseKhenana. uJosefa owayengumbusi ezweni kunguye othengisela bonke abantu abazothenga. Bafika ke abafowabo bamkhothamela. uJosefa wababona abafowabo kodwa wenza sengathi akabazi, engathandi ukuziveza kubona. Wakhuluma wabakhahla wathi, nivelaphi na? Baphendula bathi, sivela ezweni laseKhenana size kuthenga ukudla. Wathi, namanga nizinhloli. Wababopha bonke izinsuku ezintathu. Ngosuku lwesithathu uJosefa wathi, uma nenza lokhu engintshela kona niyosinda ngokuba niyamesaba uNkulunkulu. Uma phela ningabantu abalungileyo, shiyani omunye wabafowenu etilongweni, bese kuthi abanye bahambise ukudla ekhaya ukuze abakini badle. Kepha umfowenu omncane nimlethe kimi, yikhona ngiyakukholwa amazwi enu nginganibulali. Benza njalo ke, kepha bakhuluma bodwa bathi, leli shwa lisehlela ngenxa yomfowethu, ngoba sathi sibona usizi lwenhliziyo yakhe esincenga thina asaze samzwela. Ngakho ke sehlelwa yilolu sizi. uRubheni waphendula wathi, nganginitshela ukuthi ningamphathi ngonya umfana, kodwa nina aningilalelanga. Nakho ke igazi lakhe selibizwa kithina. Babengazi ukuthi uJosefa uyabezwa ngoba wayikhuluma nabo ngokuhunyushelwa. Yena ke wabafulathela waphuma ngoba wafikelwa zinyembezi. Julile le ndaba uNkulunkulu azivezela yona. uJosefa lona esikhuluma ngaye uyena lona ongumphuphi wamaphupho. Uyena lona ngelinye ilanga ohamba ayotshela abafowabo ukuba bheka ngibone nonke ningikhothamela. Bheka uNkulunkulu ukhombise amandla amakhulu emaphusheni ami. uJosefa wayenziwa ubungane. Waxoxa amaphupho akhe ekhuluma nabantu ayeyitshela ukuthi abafowabo bayamthanda bazomsekela. Kanti akazi ukuthi lokho akukhulumayo ikona okuzodala ubutha phakathi kwakhe nabafowabo. Yazi baningi phakathi kwethu abalinyazwe ukuthi asikwazi ukuvala imilomo. Khona izinto uNkulunkulu azibekile empilweni yakho, azibekile enhlizweni yakho,
khona izibusiso akubusise ngazo. Kodwa inkinga yethu ukuthi asikwazanga ukuthula. Sisuke sayokhuluma nabantu ngezinto ebesayicabanga, ngezifiso ebesaphe kwazo, ngezinto ebesafisa ukuzenza. Kanti sikhuluma kubantu abazothi bangayizwa inkulumo kuvuke umona nenzondo. Mangaka amaphupho akho namhlanje awafezekanga. Wena uthi abantu bayakuzonda, kodwa inkinga enkulu yimina ongakwazi ukuthula. Asikho isidingo sokuhamba utshela izwe lonke ukuthi athini ama-plans akho ngempilo yakho. Asikho isidingo sokuhamba utshela izwe lonke ukuthi sewufuna ukwenza ukuthi nokuthi nokuthi, ngoba kusibo bonke abafuna ukukubona uphumelela. uJosefa esikhuluma ngaye uyena lona ubaba wakhe amthumelile ahambisa ukudla kubafowabo, maqedane bona bayibuza bephikisana simbulale noma singambulali. Azalwa nabo wagudla esiswini sinye nabo, bafune ukuphakamisa isandla sabo phezu kwempilo yakhe. Yibona laba abamdayisile bemdayisela isizwe sika Ishmayeli. Yibona laba abathathe ingubo yakhe eligugu bayibhika igazi lezinyane, maqedane uyise uJakobe wamlilela umntwana, wamzilela ephila kodwa yena engazi. Ngiyambuka uJosefa ezibuza eziphendula, kodwa bafowethu olani ulunya olungaka ngenzeni kunina. uJosefa esikhuluma ngaye uyena lona odayiswe isizwe sika Ishmayeli esidayisela isizwe saseGibhithe. Uyena lona othe mefika wangena emzini kaPhothifa, unkosikazi kaPhothifa, wakhuluma ephumela ngaphandle ehambaze engaqokile ememeze ekhala ethi maye nangu lo muntu osebenzayo efuna ukunginukubeza angidlwengule. Josefa esikhuluma ngaye namhlanje uyena ongene etilongweni kwathiwa ungumdlwenguli engamthintanga nokumthinta. Hey thandwa zami, uJosefa esikhuluma ngaye namhlanje ilona ozibuzayo ukuthi kodwa Nkosi ngangone bani, ngenzeni kubani. Josefa uthe setilongweni uFaro waphupha amaphupho akekho isho yedwa okwazile ukwachaza, kodwa ngoba isandla sikaNkulunkulu besilokhu sihlezi empilweni kaJosefa, wakhishwa etilongweni ngoba ekwazile ukuchaza amaphupho kaFaro. Wamxoxela iphupho njengoba linjalo, maqedane wamnika incazelo yakhona. Athi umhlabeleli wangisusa odakeni wangiphakamisa. Abantu abakwazi ukubonga kwethu kuNkulunkulu ngoba balwazi usizi esiphuma kulona. Josefa namhlanje usehleli njengombusi ogade amafa nezinqolobane eziphethe ukudla. Yangithinta inkonzo eshiwo namhlanje nguFaro, othi uFaro uma bekhuluma bekhala abaseGibhithe bethi balambile, uthi hambani niye kuJosefa nenze konke
azonitshela kona. Lento ingikhumbuza ivangeli lika Johane isahluko sesibili ivesi lesihlanu. Umethu Maria engcekwini hambani nenze konke uJesu anitshela kona. Thina namhlanje uFaro hambani nokwenza konke uJosefa athi kwenzeni. Ngimbona uNkulunkulu ephakamisa okudelelekile emehlweni abafowabo, okudelelekile emehlweni abantu. Ngoba ithandwa zami, ukuhlupheka kwakho nosizi lwakho olwesikhashana. uNkulunkulu uthi bheka ngiyazazi inyembezi zakho, ngiyalwazi usizi lwakho, ngiyayazi inhlamba othukwe ngayo. Kodwa ekugcineni uNkulunkulu wethu will redeem us. Sebekhulumile, sebekwenze konke, kodwa one day izulu liyakufakaza ngawe. Bayafika bazothenga abafowabo, abazi ukuthi uJosefa lona asebemkhothamela. Bazoncenga, abazi ukuthi uJosefa lo osephethe ukudla konke. Bababuka uJosefa, kuyavuka mhlawumbe enhlizweni yakhe ukuthi kodwa ngangenzeni bafowethu. Kuyavuka enhlizweni yakhe uma ebabona bekhulile, mhlawumbe sebenemizi, mhlawumbe bashadelwe, uthi kodwa uphu baba. Kuyavuka enhlizweni yakhe ukuthi you've stolen the best part of my life. Angiphilanga nobaba noma, angihlalanga ekhaya, bengihamba entabeni, ngicasha, ngithukwa, ngishaywa. Ngangenzeni kodwa? Kodwa uJosefa kunenkonzo ayenzayo edlula konke. Akabancisha ukudla. Yebo, uyababopha izinsuku ezintathu abathusa. Yebo, uyambamba umfowabo yedwa athi hambani ngilandele omncane wakwenu, ngoba mhlawumbe uthi ngifuna ukubona ingane kama. Kodwa kunento ayenzayo, athi thathani lokudla niyobanikeza ekhaya. Ehluphekeni kwakhe, osizini lwakhe, akayiyeki ukuba nenhliziyo enhle. Insizwa ziyakhuluma enye nenye, elani leli bhadi elingaka, elani leli shwa elingaka, ebesethi uRuben kubona kodwa nganginikhuzile bafowethu. Sathi silibuka usizi emehlweni omfowethu, nganikhuza ngathi asingayenzi lento, kodwa nina ngenxa yenkani nafuna ukuba simbulale. Yangithinta lenkonzo, yangithinta lenkonzo, ngoba manje bashayisana ngamakhanda. Akekho owaziyo ukuthi uJosefa uyabezwa. Lithi izwi likaNkulunkulu wawafulathela wakhala. Mhlambe ingxenye yakhe ithi kanti nisakhumbula, kanti niyalazi usize enangidlulisa kulona. Kodwa noma kunje, uthi uJosefa ngisoze ngaphindisela okubi kunina. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi, sibusise, sivikele, isikhanyisele, sinxusela amandla negrasi elivela kuNkulunkulu uSomandla, yena onguyise benendodana nomoya ocebileyo.